Okhulu bethu abazalwane, ngiyabingelela. Ubaba wethu baBishop Chilisa, uma wethu maBishop Ochilisa, ngiyabingelela obaba bonke, omama ngokwezihlalo zabo. Ngibingelela ubaba uMthembu ekhona naye, ngibingelela uMoya oNgcwele khona phakathi kwethu, egameni elihle lomfeli wethu Kristu Jesu waseNazaretha, amen. Ngizofakaza bazalwane, ngiyamcela uNkulunkulu nje angenze ngingasidli kakhulu isikhathi, sengihlabelele kakhulu, amen. Ngizobonga nje uSimakade, ngizobonga uNkulunkulu ngokusiza impilo yami, amen. Nami ngomunye nje bazalwane eweyihamba ebona kuhle konke, ngingaboni lutho lokho. Ngangazi ukuthi kuze kube umuntu ubonakala ukuthi umuntu phakathi kwabantu ufanele ube notho, amen. Ngoba ikhaya engikhulele kulo nendlela engikhule ngayo, bengiye ngithi mina mangikhula ngithi abalandela emva kwami noma mhla uNkulunkulu wangibusisa ngabantwana nomndeni, ngiyofuna baphile impilo engcono kunale mina engiyiphile, amen. Ngakwenza okwakufanele ngikwenzile, ngahamba ngaya esikoleni, ngakwenza ngaqeda. Ngathi la sengiyitshela ukuthi khona sengingcono, konke kuhamba kahle, ngavane ngahlangana noJesu, haleluya. Ey, impilo yami ngingasho ngithi bazalwane, ngokubuka kwami mhlambe nganginakho konke. Mina lo Nkulunkulu ngiyamesaba, okwaziyo ukukususa lapha kubeka akususe lapha. Angixoxa ngelinye ilanga ngisenhlambulukweni noma mbishop, ngithi mina ma uyangimangaza lo Nkulunkulu. Uyazi ngisho noma ngathi ufunde kangakanani, kuvale kube ngathi awukazi uye esikoleni, noma ngathi ubuyithembe kangakanani ngemali yakho nangamandla akho, avana suse konke emese ziveza yena, afuna ukuthi ubonge yena. Ayibazalwane, ngike ngizwe abantu bathi mangabe bengibuka bethi hey, oh mama uMthembu, ngimbona ukuthi bengibuka ngibona ngile athi ngakho konke, kodwa ngoba ngoJehova kuphelele, amen. And uyalifihla ihlazo uNkulunkulu, uyalifihla. Athi umuntu mekubona kuthiwe yo mama uMthembu, ave begqoka kahle, washo omunye umzalwane ohlezi lapha emuva, wathi mama uMthembu uyithatha le ngubo. Ngathi kuba uyazi ukuthi neminyaka u4 uNkulunkulu amane ayenze ibe yintsha, uvale ukhazimule udlula umuntu ebethenge yakhe izolo. We hayi, mina lo Nkulunkulu, hayi hayi bazalwane, ningasuki kuye. Kwakuye kuthi qala makwenzeka ngithi inkosi kanti ukephi? Mina ngathi uNkulunkulu uma ukholwa uNkulunkulu ufanele akunike yonke into oyifunayo. Ngithi cha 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 cha, hayi akuhambi kanjalo la, uzozwa ngaye. Yazi ngayeka nokukhuleka lokukhuleka ukuthi inkosi ngiyacela ukuthi inkosi ngicela ukuthi sengimane ngithi inkosi makuyintando yakho. Ayiphelile iminyaka bazalwane ngithandaza ngithi inkosi ngicela umuzi omkhulu. Mina ngisuka, hey bazalwane, indawo engihlala kuyona bengiyithatha, ngizwe nami mangiphuma egeyithini ukuthi ya ngihamba ngemoto enkulu emhlophe. Hayi, ngibonga uNkulunkulu, ningangidabukeli, ngiyabonga ngoba ukuba kangisusanga lapho ngaba ngazani naye, ngaba ngimazi ngale ndlela engimazi ngayo namuhla. Akhuluma amadimoni ngelinye ilanga athi. Ngisasigugile, sengingenile nehlobo. Ngabhalela imeseji umyeni wami. Eyi, nalapho nje uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngiyeke ukudiphenda kuyena kakhulu. Kodwa noma uyasifundisa ukuthi asike sihambe siyolila nendoda kakhona izinto esiyifunayo. Uzobona ngayo uma besengena nayo into. Wena utshele uNkulunkulu. Ngoba kuyifuna kuye nizoxabana. Isitha sizongena phakathi. Haleluya. Hayi bazalwane. Wasusa konke ngothi ngathola ithuba lokuyohlala naye. Hey ngahlala ngedwa bazalwane. Engekho omunye umuntu kodwa ngahlala noNkulunkulu. Ngahlala ngendlela engingakaze ngihlale ngayo. Ngabuzwa ngendlela engingakaze ngibuzwe ngayo. Kwangathi ngiyagula ekhanda. Ngithi noma ngisekhaya Ngizizwa ngikhumbula ukuyohlala le. Aze wamnandi ukuhlala noJehova. Abantu bengekho wedwa. Uze kumnandi. Kube ngathi nibaningi. Uthi muthi uyaqalaza endlini. Hayi angiboni muntu nje. Kodwa kuvele kube ngathi nibaningi. Eyi bazalwane uzuzwe lento engathi khona into ekwembathayo kulele. Uzwe imfudumalo uzwe uthando. Hayi mina ngiyazi lento. Uma ngabe izinto zikusuka bazalwane izimo zivuka. Uphelelwa imali uphelelwa ukudla endlini. Nosuku umthola uNkulunkulu. Usuke umbuza ukuthi yikho bani kuwena. Yingoba kwakhiwa wena. Ngizofakaza bazalwane. Ngizobonga uNkulunkulu ongisuse lapha ehashini eliphezulu. Wangibeka phansi ngoba engithanda. Wangakha bazalwane. Yazi ngikhula. Bengingeve ngumntwana ebeyivila. Ikhona intsha ngaphakathi haleluya. Zikhona intombi. Bengingeve ngiyivila. Athi umama ethe izinto ethize ngikhalaze ngenze ngesikhathi sami. Uma wezasho athi we kazi yoganaphi. Akulivila. Akuli nginomlomo. Ngiyaziphendulela ipho. Hayibo, ngathi noma sengikholwa, sengishadile ngaqhubeka ngangamazuma wami. Ngaqhubeka nje ngahlaza. Hayi wangakha lo Nkulunkulu. Wangehlula bazalwane. Ngasizwa sekunento engangazelelayo ngaphakathi kumina ukuthi ngiyalangazelela ngelinye ilanga ukuthi ungayizwa lento esengiyizwa manje ukuthi angisafuna ngibone ngale ndlela engangiyiyo ngoba ngisenayo leya nto manje sengikhuthalela ukuthi ngimthokozise ngathi ngikwenza konke ngakwenza konke ekhaya ngiphithizelisa okwengane umfowethu ongilamayo agona zenze konke ngithobe ngithobe bazalwane uma mina ngangamuwashela eziwashela yena ngikhethe yami ngedwa kodwa ngithe manje ngawasha ngenza konke ngabuza uma ngelinye ilanga ethi hey awukuhlale phansi avukhuthele uhlezi umila ukuhlale phansi avukhuthele ngezwa ngaphakathi inhliziyweni engathi khona into othi correct tick ngathi awunkosi ngiyabonga ngoba leya nto uma wayengibambe ngaye ngangimzwisa ubuhlungu ngayo namuhla baba ungisizile ngoba kukhona izimo mzalwane ezokuhlala ekuzona kanti kusafanele uphasile before udlule sikubambe nje isimo esisodwa kube ngathi wena nje hhayi impilo yakhe ayiqhubeke ngathi inkinga unenkana ufuna ukwenziwa ngizobonga uNkulunkulu namanje ngiyamthanda ngisho noma ngingangabi nalutho kokunye ngingazi ukuthi solala sileni kodwa ngingaze ngilale ngilambile ngisho ngathi umyeni wami akazi uzovuka ekuseni agibele angana emsebenzini kodwa akaze angagibela emsebenzini ngisho noma ngathiwa ngazi ukuthi iy'ngane zami ngizoyikhokhela ngani esikoleni ngangike ngihlule ngisho ukukhokha u-200 esikoleni kodwa iy'ngane zami ziyakhokha mina ngiyazi lento ngiyaqoka ngimuhle bazalwane uJehova hayi mina ngingene itolo mhlawumbe ngingena once ngaleso sikhathi. Mina, oh, what is this? What is this? What is this? Hallelujah, hallelujah. Ngizobonga uNkulunkulu, ngizobabaza amandla akhe ukuthi ngiyambonga ukuthi wangifundisa, wangakhe ngisusa le, wangibeka la ukuze ngazane naye. Ngiyamcela futhi aqhubeke angakhe ngoba kungakapheleli, kusashoda. Hallelujah, amen. Siyabonga Baba egameni likaKristu Jesu, fakazi ngabantwana bakho, uNkulunkulu wethu obusafayo osifundisayo. Beka inkosi ubagcwalise ekwazini egameni likaKristu Jesu ophilayo. Hallelujah.